Hello, I'm Sanjay Takasubka. I'm struggling to be biased and report fairly. I don't like Mosam Seleku, especially this current season. As a parent, you need to show your kids that you love them equally. Do not make the other one to feel less and show them that this one is my favorite child. You don't do that as a parent. Same thing applies to Mosam Selek. He has 5 wives. He needs to treat them fairly. These are 5 different individuals, 5 different personalities. They all have their own flaws. My problem with Mosam Seluk is that he airs his dirty laundry on national TV for South Africa to judge the wives. So I am questioning his leadership style. Whether he was married to 1 wife or 5, having a marriage comes with challenges. But now when you have 5 different women that love you, they're competing for a spot. Now, if you're going to make another one feel, okay, this one is the main one, this one is a trophy, and then you guys are nothing. You guys are nothing. How do you expect them to love you back and treat you with love and respect? Because I get why not only trophy wife. So how do you expect them to treat you like their king? Behind closed doors, then address those issues. Now that's my take. I don't feel this reality show was, this family, Yagam Seleku and the sister wives, was ruined by the reality show. It was ruined by Mosam Seleku's leadership style. He goes to this wife, wife number 1, after number 2, number 3, and so forth. And of course, I want to marisha, mind the business. So, so right now he posted yesterday, he posted a video on Facebook saying he went to church to attend Easter Sunday and their daughter and in Tontoni. Sanibonani people of Umzansi. Hayi ngiyaphila. Le ndoda eza kunina uMseleko uyaphila. Ngizobonga futhi uyazi kule unyaka odlule noma ngalwanyaka ngathinteka kakhulu emzimbeni, ngigula, ngingaphilile. And ngiyambonga uNkulunkulu ngokuthi angihambele nami, angangiphilisi. Uyabona namhlanje akudinga ukuthi kufike umuntu osuka phesheya noma osuka kuphi azongitshela ukuthi yazi Mseleko emzini wakho makuthiwa ukho kuyokwenzakalana. Ngoba uNkulunkulu wangipha lelo thuba lokuthi ngikwazi ukubona, ngizibonele mina ukuthi yini ezokwenzeka mase kuthiwa angikho. Mhlawumbe abanye abantu enibaziyo esikakhulukazi laba abangiganile bayofika, mhlawumbe ngeke bafike futhi abanye. Kodwa ke ukugula akubanga into embi kwakona. uNkulunkulu wasilekelela kakhulu ukuthi sikwazi ukubona izinto ezijulile lezi esisazibona namanje. Namhlanje njoba kuyisonto kade kuyiphasika, ngike ngaye esontweni. Yazi umfundisi washumayela into eyinkinga kakhulu lapho. Wathi uNkulunkulu uma ekunika into akakwenza umnikazi wayo. So akakunikezi ownership. Uyakunikeza nje into ukuthi kubonakale ubukhulu bakhe. Ngabona ukuthi yazi lento ifana nalento enihlale nisho nina nithi uMseleko uyamanipulate, because uNkulunkulu akayifuni into angakunikezanga yona. Ukunikeza into. Wathi sikhuluma ngamadoda afana noAbrahama, okwathi uSara esezele indodana, wathi uNkulunkulu hamba unikela ngaleyo ndodana engikunike yona. Uthi uNkulunkulu ufune yakhe. uHana owayekhala ehlekwa umna kwabo ethempelini. So Mosam Seleko does not treat his wives with respect, does not treat his wives fairly. That is my problem about tape in general, excluding Mosam Seleko. That is why because muno na sana tabaleng o rata o la go fetana o rata me less of a woman because of XYZ. Ungeyona intandane, because uma ngabe ungeyona intandane uthi izinto belongs to us. Uma ngabe uyintandane, intandane ilwela ukuthi izinto ezami.
So ngenye indlela ke manje abantu kungenzeka bafune ukuthi izinto obukade uthi wena ezakho nabo bathi bona ezami lezo zinto. But ke ekugcineni kosuku ngizobonga abantu baseNingizimu Afrika, ngiyanibonga nje nonke ngemthandazo yenu. Izolo bengihambele omunye umngcwabo wakaMseleku, wathi umama uyazi ngesikhathi ugula Mseleku baningi abantu abathandazayo. 1, bethandaza ukuthi ungafi. Number 2, bethandazela ukuthi amakhosikazi angakushiyi, labo khosikazi azongishiya manje. Number 3, bethandazela ukuthi engathi uhlelo lakho uthando nesithembu likaqhubeka. Ngathi mina awukuthandaza abantu besifazane, abantu besifazane engibaziyo ukuthi abangifuni. Kodwa yazi ke khona into esengiyibonile-ke nje enkulu kakhulu. Awakhuluma amadoda lapha ngami ko Facebook nako TikTok, umzele kunje. Hayi ngiyanibongela bafowethu. Niwasebenzise lawo mathuba. uFacebook njengoba sayedala amathuba omsebenzi eholela. Thina njengabantu bakaMseleku sonke siyanikeza icontent. Ithatheni leyo content ni break it down, niyisebenzise ngoba ekugcineni kosuku izofaka isinkwa emakhaya, izonenza futhi ukuthi nilale nidlile, because uma ngabe ningayiboni ithuba cabanga we create content thina and iya trend leyo content and inkulu kakhulu. Angisoze nganivimba noma ningathi lo muntu owenza amakhosikazi abakhona mubi. Ngiyanginimangalele, ngiyabuka nje ngilalele. Uyazi kwi-inbox yami ya Instagram ngithola abantu bengi-inbox bangithuke. Ngithi kodwa labantu ngeke bayenze lento engiyenzile. Kukhona udadewethu nje lapha uThandiswa, ngicela ukumbonga kakhulu. Mntakamanga ngiyakubonga, wathi ukhuluma wathi kumina ngeke ngize ngiqale ngikusole Mntakamanga ngoba uvula indlela ehlane. Hayi ngiyabona ukuthi ngampela indlela ehlane ngivulile. Bafowethu ngiyanicela ishoni noma yini eniyithanda ukisho. Lento nicabangayo nje yazi kusho ngisho umuntu ongaganiwe akhulume ngami, nginabafazi. Ongaganiwe nonke kazaganwe akhulume. Khona manje ke khona bathi siyamhlula isithembu. Kodwa nina nikaze nisibone isithembu siqala. Nisibone sesisebenza isithembu, abafazi sebelapha. Anizange nibone kuqalwa kwakhiwa abafazi babe khona. So igcineni kosuku uNkulunkulu akabheki isiqalo, ubheka isiphetho. So siyibambe lapho. Umthandazo wami munye ukuthi engathi ngafika kumnikazi womuzi lo enivele lithi angimiyeka aphumule. Ngingamiyeka kanjani umuntu wayekhuluma nami engitshela ukuthi kuyoba nje kube nje. Angithi ngiyakubona manje phela isizathu esenza ngiluke ngikhulume njalo ngoFlow. uFlow wayengitshela ukuthi uma ngabe ufanele ube nalomuzi wena udinge ukuthi ubekezele, makufuneka ube nalomuzi wena udinge ukuthi uwondle. Waphinde wangichazela wathi ngeke uhambe uyoluka usebenza uyokondla uhleli la ekhaya. Namanje ngihleli kwakhe. Ngihleli kwakhe. Ngithi ngiyavula la kunuka isikhunta kumuzi wakhe. Angazi ukuthi kuzothiwani. But egcineni osuku yazi ukuthi thina sicabanga ukuthi umuzi ungathi yabona labantu labehleli khona kunuka kahle, kodwa emzini kaFlow kunuka isikhutha. Ilona ishwa ke la ngempela lelo. Isebenziseni ke le video niyifake ku-TikTok, niyifake ku-Facebook, izonenzela imali. Sonke sibe nemali. Sijabule. Uyazi kuye kusho indoda lapha ngi-analyze ithi uMseleku urongo nje. Ngithi as long as uzokhola makuphela inyanga, because uFacebook senzele lo sebenzisane le content. Ningayenzi iphutha lokuthi ningahlupheka kudliwa, ningalamba kudliwa. Hayi bafowethu ngeke. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ke ngigulile. Ukugula kungivezele izinto. Uyabona nje ngasuka umuntu la athi uzongibonisa uyadlala. Mina ukugula kungibonisa izinto ezinkulu kakhulu.